Ikusasa lakho lisezandleni zakho, kwenzeke Ningizimu Afrika sanibonani igama ulinde kuhle usibongiseni ngwakaKhumalo angiqale nginibingelele nginamukele ohlelweni lwethu olamba phambili lekwenzeka podcast kodwa ngaphambi kokuthi ngiqale zonke izinto ake ngibonge kumdala weinsuku umvelinqangi kowadala izulu nomhlaba othe cha waphindwa wasinika ithuba lesibili sikwenzeka podcast ukuthi siphinde sibuye emva kwengcinamba ezike zenzeka silinyalo la eminye ye equipment esisebenzisayo kodwa ke sesibuyile bafowethu sikhona sikwada asipholisa maseko ke sithi ke ihostela elakwethu njalo emagameni abantu abaphumelelayo ngicela ulibhale nelami igama baba oh uNkulunkulu ngibhale nami libe khona nelami igama baba uNkulunkulu ngibhale nami libe khona nelami oh uNkulunkulu ngibhale nami uNkulunkulu ngibhale nami libe khona nelami igama libe khona nelami uNkulunkulu ngibhale nami uNkulunkulu ngibhale nami libe khona nelami igama libe khona nelami igama unjalo bafethu usefikile ihost kulungile hostela la kwethu sebuyile uma hostela akafiki sebuyile uma hostela sebuyile uma hostela kunjalo nje ngithi safikeleleke mfethu sukamukeleke asikwazi ukuthi libuyile welcome back maho Lokugcina kumahu abathi bangibiza nje umaho kusho sekuhluka khona umahu nomaho njalo nje manje umahu nomaho mfethu hostela kwethu awubona abantu bakithi mfethu eNingizimu Afrika mfethu ijabulela ubhuti wamahit kunjalo mfethu nje ngokukhethekile ngiqale ngibingelela indoda yangakithi ngoba njalo uma bekhomenta kuthiwa cha waze wayimela indoda cha nisimele ngeqiniso siyindwedwe so nje ngokukhethekile ngiyabingelela umphakathi wonke wasendwedwe ngokuhlukahlukana wawo bese ngizobonga kunina ke bafethu kusukela ekuqaleni sithi wesoka lami sengiyabonga wangenza umuntu abantwini nanginike ithuba saqhubeka sasebenza kuze kube manje sasebenza ngishutha la ekhaya yonke into engiyenzayo ngieditha la ekhaya izinto eziningi ngizenza la ekhaya so kuloka soka ngalesa sikhathi lesiya bese ngibingelela ke nje abalandeli bohlelo ngibingelele nabo bonke nje abathandi bomculo kaMaskandi ngithi uma hostela lo umfana ohleze nika support ayikho ke mina into enginayo engayisebenzela ngemali yami sakhulaza ezintweni eziphathekayo okuningi ngithole ngomculo ingakho umculo kumina ukhethekile bayazi abantu ngengikhulume kakhulu mfowethu uthi wafika uthini ufikile utheni asifa ngomthizo wesoka lami sengiyabonga wangenza umuntu ebantwini ngiyakuzwa ke manje wesoka lami sengiyabonga wangenza umuntu ebantwini babetha ungithandi waniqhebe hlazo babethi wena udala ngami wangenza umuntu ebantwini babetha ungithandi waniqhebe hlazo babethi wena udala ngami wangenza umuntu ebantwini wangenza umuntu oculayo ke nami ongathi ngiyakwazi ngempela awungiphinde kokugcina ngaze ngawumuntu awazi anifumene kwaphela la endlini wangenza umuntu ebantwini awuzoma lapha mama nokungaqasha nje ume la wangenza umuntu ebantwini babetha ungithandi waniqhebe hlazo babethi wena udala ngami wangenza umuntu ebantwini babetha ungithandi waniqhebe hlazo babethi wena udala ngami wangenza umuntu ebantwini uyazi ukuthi awubathu wazo manje kodwa kuthiwa awumazi uma hostela lo wacula le ngoma ethi wangenza umuntu abasazi ukuthi ngikhetha wasongenza umuntu nami wangenza umuntu okwazi shame ufishalisha ke awu shame wangiculisa awu shame
kahle ngisho ukuthi ngiyabhimba kanti ngiculo kahle kanjena Ngiyazama kufana. cha uthi vele ungilekelela Cha, wena cula khiphe yakho qhaza. Cula sokweseka noma isingili nje. yeni nisho njalo mase nibhuka hawu cha usawuyeka nomculo cha So anosikhonzela phela ngoba ukuthiwa hey usibanibani kuyavaleliswa phela emculweni. Yeyisinqo wena. Manje ngaphandle ekulunge lapha mfethu ngifuna sibuyele back 2023 Yeah 2023. Wawula? Sigamanqa ku 2023. kusela sihlalo Yes. kodwa angashiye lemshini esiyibuka njengamanje Phela ku upgrading futhi process. yayisayodwa camera emabili yayisayodwa esasahla kanyiso kwakuba yayisayodwa sasibuka nje sibuka yabo manje ayashintshana manje yabona Awusanzima. Nakumina kwakunzima ngiyakhumbula ngangigqoka isigqoko ngalo la suku lana. Anizange nazi ibintu yethu ayisekho. Ikhanda lale njani ngishoda nangemali yokugunda ngalo ngafihla ngesigqoko nesasikade ngashaya sengaje ngigqoka isigqoko kanti wawunzima nanokugunda ikhanda ngithola imali yokugunda ikhanda. asibuyekeze nkabi yami ngike ngayibuka ngingisa ngapha ngibuka i-episode esasiyishuthile uveza lapha ukuthi wakujabulela ukuthintwa ikwenze kwenzeke futhi wawungalindele ukuthi ngomsebenzi wawusuwenzile nawe ungaba kuyingxenye yakuma TV wazosilandisa nangomisi owayekukhonzile echaza ukuthi hey ndoda wena uyovela kumabona kude nangempela iTV yokuqala waqala ukuvela kuyona ukubonakala iyona ikwenze kwenzeka silandise mfowethu ngale yamiswa iyona TV yokuqala engaqala ukuvela le njengoba usushilo umama Mkhize lapha ya umisi wayengifundisa ngaphinde ngasisebenza naye ngaphinde ngaba i-student teacher kuyena yabona nje yeah so ngathi wa prophet ngoba ngangazi ngiyitshela ukuthi ngizocula ngisasenza lento yasemakhaya lapha yale ingoma zasemakhaya igama lakhe lathi nje siyabonga mfana wami ungayitsheli engathi lento yakho ingahamba ibanga elide uzwakala emsakazweni siye sikubone nakumabona kude kwathi mase kwenzeka same time ngamtshela ngathi hayibo naku sekwenzeka ngaqala la ekhaya kuyona podcast le TV le yaku YouTube aselandela ke wonke ko SABC noma ngaze ngize ngithole i-interview ko SABC 1 but ingoma yami sidlalile khona okay ngikupulami yabo emsakazweni lokuthiwa khona ngingise ngiyasawa podcast la ngisho ngasuma lapho vele ukhipha into yakho uliye moni yeah so injalo mfethu ama TV amaningi DStv bayasha ingoma yami yavela so isiprophet esikalwa mama lwana namanje sisasebenza umanje oledi lami mali ibona nale video lena liyazi ukuthi la khuluma into esibona umhlaba wonke nje mina wayibona umhlaba ongakayiboni mawuse ngizokhuluma igaba embili ngizofika ngikhuluma isigaba sokuqala esithi ikwenze kwenzeke noma i-team yonke angiqale nge-team yonke nekwenze mhlawumbe sihlangene ukuthi kungabe likhona neqhaza silibambile emculweni wakho ongalishare neNingizimu Afrika asikuvumisi kodwa nathi sifuna ukuzibona ukuthi kubantu esesisebenze nabo iminyaka engaphezulu kwemithathu saqala nabo into ingekho sayenza yakhona sabenza bakholwa ukuthi lento abayiyenzayo iyona yabo so ngifuna ukuthola ukuthi kukhona neqhaza ngempela ukuthi cha bafana bakithi ngiyolithola linye ilanga noma ningasekho nina kodwa ngiyosho ukuthi hayi bafana bakithi ikhona impilo engayithola lapha okokuqala angithi njengoba sesishilo ukuthi ikholo lokuqala ukuthi ngizoshuta phambi kwamakhamera kwaqala kwenzeke oh yes iqhaza lokuqala nenalibamba lempilweni yami ingoma abantu babeyazi kodwa umnikazi wabo bengamazi uyakhumula nama comment lapha nje hawu size simbone umnikazi wengoma futhi likhulu loqhaza nenalibambayo ngoba wakhumbula sikade sisuka la maqede sayapi sihamba nawe saya kamashu lapha na sawulentele bafike bathi hawu nawo umnikazi wengoma kushuthi kuba ngizanga la ngangizoya lapha kamashu ngangengize ngiye so kuyibanga lena ngiphinde ngizoqhubeka ngisho futhi ukuthi njengoba bengade ngishilo ngithi kwasukela lapho ngokusebenzisana nabafowethu neteam yonke kuyimanje sisasebenzisana izinto engishutwa zona ama music video ashutwa la ekhaya so uyabona ukuthi shuthi umsebenzi wami waqala la ekhaya futhi ngifisa uphethe la ekhaya uyayibona lento sibongise mfowethu ngokuthi italent eselithande likude esingalazi singakwazi ngokuthanda nje umsebenzi wakho usubona kodwa bese sithi hayi le ndoda ingasebenza singafike siyilekelele bese nawe ufica ikhaya wathi hayi ngiyahlala la sekhaya la ngakholelwa kunini emsebenzini wenu mfowethu kodwa ke mina ngikade sengibalekile ubusho nje uthi ukhumala ngisamboni nje ubungibuza nje egenge noma ungangibuza
cha phela ngithi makusuke kusetshenzwa kuyiteam khona aba behind lokhuza aba behind the scenes behind the scene abana aba under ama processes so abanye bese kuba beba ngala angithi yabo so ubani nobani wenza umsebenzi wakhe so usibani ungamfici ngalo sesikhathi leso akusho ukuthi usuke engekho futhi ino role yakhe ngalo sesikhathi leso isuke ingekho ngalo sesikhathi leso ikanjani fana kithi asize la hostela mfethu mangibuka ibanga osuluhambile endimeni 2023 2024 2025 uzobuya kwenzeke ngo2026 kulesi sihlalo isho ukuthini lonto kufika nje kuwena mntakababa ngingathi mhlambe nje iside elilodwa engicabanga ukuthi licacisa wonke lisho ukuthi leyanto leyana enani ibone kumina namanje nisayibona angithi nani ngilandela ukuthi ngiyenza kahle ngithi noma nani ngilandela ukuthi umsebenzi wami wenze kahle ngithi kumele abantu bewubone so kusho ukuthi ukubuya kwami manje futhi kushuthi content lenibonile engiyenzile enifisa ukuthi abantu bayibone Akodwa usekhulile bafana shaya izandla bafana hayi mawusithe usukhulile bafana okay nginamanga yini usho ukuthi uqabeza kangaka indaba ngo2023 hayi inkonyana esathukisila inkonyana esathukisila futhi nginganazi abantu nje phela angithi yonke le nto yenzeka ngangisasemakhaya ngaleso sikhathi lesiya so mina ngangizazela ukuthi igenge yami lapha yana emakhaya indaba ukuthi uza kuma camera la futhi kwakuqala so izinto eziningi ngangakabi nazo experience yayo nokuthuka konke kanjalo and futhi ezinye izinto angithi mina into yami ivesane yashesha athi nyi pu so angifananga nabantu abathi beqala bathi hey mina kade ngangishizile mina ngithemba ngiqala kwabasane kwathi yabo so ngangingeke ke because ngangisathi ukuthi hayibo usibani manje biza hayibo imina ngempela lo hayibo yabo nje so indlela ama interviews awafani khona ngokwakhohle wanzile amanye ihamba kanjani ngoba khona into ebalekile uma uinterviewer uma uinterviewee ngesilungu uma uinterviewee ukuthi uzizwe ukhululekile noma sasiqalana kodwa wazizwa usekhaya yeah ngazizwa ngisekhaya angifuni uqamba manga ngazizwa ngisekhaya kusuke eqaleni kuze kuyophethe egcineni angithi ngithi abanye sihlangana nabo la siqede la kodwa sathi masiqeda sinawe sakwazi ukuhamba safike sadaza inkani lapha ngikusuka ngayizolo isuthi ke hey dokotela ngagcina unenkani ngifaka kulapha ngithi hey wabuya ngisanayo inkani wakwangidazela inkani yasebenza kamasho so namanje ngithi ngicela ungidazela inkani futhi ngeke ngizobukudlala la so kushuthi lonto le ikhomba kushuthi indlela engamukeleka ngayo ingakho namanje ngisala ayingane ukuthi ngiyathokoza kakhulu ngiyajabula kabi yamangona umsebenzi wakho ukhula kanje futhi ukhombisa nkabi yakwethu ngisazokuxoxa ngizokutshela nje ukuthi mina ngiyababuka abantu mabephila ngibastadishe ngithe lolu hlobo lomuntu ngizokutshela wena uhlobo engiluthandayo kuwena ukuthi nalo uhlobo engiluthandayo kuma hostel ngoba lunje kodwa ke size la mfethu njengoba usho ushayile ngo2023 washaya ngo2024 shaya ngo2025 amagabelo awalingani 2026 ukhona futhi kodwa awungiphe mntakababa osukufundile nje kulomculo ubuhle nobubi othe nje ukusendlalele nje mhlawungena okay ngiqale kanje mhlawungena emculweni lokho okulindele kusahamba njengoba okulindele noma kukhona umehluko obonayo manje ukuthi hey ngangitshethi kumnandi lapha noma ngangitshethi kubi ngangitshethi abaculi bayayitshela ngangitshethi abaculi hayi bayathandana engathi kuningi okwenzakalayo ngokuhlukana ngoba zikhona izinsizwa ezincane ezingifonelayo nezifonela kwenzeke zifuna ukuza la kodwa ke zipha amazwi zingakafiki hey uqala nje wedlane into engijabulise kakhulu ngoma hostela ngihlezi ngisho ukuthi ngiqale ngaba umlandeli omculo kaMaskandi yeah angisakwazi ukusho ukuthi ngangigqoka muphi umbala kodwa ukhona and ngiyajabula nenkabe engangihamba nazo futhi ngangenza ke lento yoshuna yabona ethi ushuni ngigqoke ngokufanisela oh yes lezo inkabi ngiyayibonga ngoba ayikaze zizeyiposte nakanye zisho ukuthi master wayigqoka kanje ayikaze futhi ngiyajabula ngithi ayiqhubeke njalo zingakwenzi lokho ngoba lokho kuyongilimaza so sengisho ukuthi amanye ama challenges engibhekana nawo yengiqale ngawabona ethi mayisenzeka kimi bese ngisho ngithi hayi lokho ngeke ngakubona kwenzeka kusibanibani njengoba kwenzeka kumina njengamanje akuqali ngami
yabo. So shuthi sengisho ukuthi ngithe ngingena endimeni ezinye izinto bese ngiaware ngazo. Okay. Yabo. So ngiphinde futhi ngasho ngathi ubunzima ngibutwalanga kakhulu ethenini mhlambe like ngashizila mina ngithe ngisuka enye challenge engibhekane nayo futhi enye engilimaza kuze kube manje ile yemali. Kunabaculi abasebenzisa isikhathi eside imali bengayithola emculweni. Manje mina ngaba nenhlanhla yebhadi ngathi mangithi ngasheshe ngathola imali. So manje I challenge engibhekana nayo yenza ibe nzima. Sometimes khona umuntu eze complain ethi hey mawustele emcimbini awutholakala okanye mawustele emcimbini yini ungavela emcimbini. Okay sifana ama bookings angawathola ethi okungcono uyayiveza ethi mina angijwayelanga ukuyiveza mina ngithe ngifika ngangithola imali manje sekunzima ukuthi ungitshela ukuthi imali ayisekho wena mina kumele ngizoyiveza yona into engishayayo kule iyona challenges kakhulukazi nje eningi ngoba manje mina ngibuka ukuthi njengamanje ayikho imoto less than 1000 ukuyiqasha uma uyemcimbini yabo so I challenge le ukuthi like lecture ozoyiveza yes ama booking angiwatholi kodwa manje futhi inzima nokuyiveza ngoba suke kumele ngikhiphe imali angiyazi lonto leyo ukukhipha imali mina ngemcimbini bani so ngaba nenhlanhla ukuthi mangifika izinto zasebenza zangcono so enye ama challenge ke leyo engishayayo bese kulaba futhi laba abaseze indimeni angithi at your own risk ay at your own risk baba at your own risk umcula usebenza ukuthi ushaya ingoma engakanani ushaya nama viewers amangaki mawukuthi nje akekho umuntu ozokufaka kuneminyango okubona kahle ukuthi le kumele ngabe ivulwa ingoma kodwa ngoba ngihamba ngedwa angeke izivuleke yabo so ngingakho ngithi mina at your own risk oza at your own risk ungisho ngashaya ingoma engakanani ngeke ngize ngikubalela ukuthi mhlawumbe oba noba neshaya nabi ingoma ezinkulu kodwa sangawathola ama bookings but iqiniso uyalazi yeah ungenzi ngobuso I'm at your own risk ilona gama nje ungayizela okay angikutsheleke mfethu mangihlezi ngibuka uNjabulo Langa ngibuka ngizoba laba basebancane ngibuke uNjabulo Langa bese ngibuka uma hostela ubani futhi omunye uthishela uMaganga ngifuna ungizongixoxela ukuthi wena izinto uzibuka kanjani kodwa ngikubuka umuntu othi maye before enze into acabanga qala ukuthi okay ngifuna ukwenzani ngizokwenza kanjani ngizokwenza nini yini emele kungani ngifuna ukwenza lento ngikushiswe yini lokho mina ngokwami ingoma ka2023 yayiphezulu kakhulu 2024 yayiphezulu kodwa phela ingalinga amandla walengana 2025 ngokwako wakhumala noma ngokwami umehluko wawukhona kungalingani nokuqala kodwa ngakubona uqeda uyakhumbula siqala sisho 2023 ongayiqedi izifundo zakho ze teaching uma ngikhumbula athi sixoxa lokho abantu abamboyibuka njalo i-podcast ikhona 2023 kama hostel ikhona bawulandele umlando wethu umlando khona wala ngaleso sikhathi wangayiqedi wayiqeda thema uqeda ngambona uma hostel ku TikTok usegijima useyisecurity hayibo uma hostel wenzani uyacula ngapha lento ngeke yenziwe noma bani sengithuleke ngichazela ukuthi uma hostel ubani mangikubekela ukuthi siyabafunda abantu ukuthi lo muntu engahlala yini ngoba umuntu omdala mangakubalela abantu abasebebuye ku podcast kusabuye umjolisi nobani bafowethu noduma kahle kuphela mafikizolo asibe ngesashutha mhlawumbe naye but almost 3 people abakwazi ukubuya kule minyaka u4 sekhona usubuyile bhuti isho ukuthini lento mhlambe le ekuthenini umuntu uma hostel umbona umuntu ethi mayenza izinto aqale abuke eqala ukuthi nokuthi uzokwenza kanjani si add nokuthi uma hostel uyalalela ke uma hostel amayitshelo okay uyabuka yena but mayitshelo futhi uyalalela uma ngizokulandisa ngithi mina ngasho la ngathi before ngingene emculweni singasikhathi kade sesisuka ke emakhaya ke sinalowo mdlandla lo ngaye ngaposta ngasho ngathi ngiyafisa ukuba umculi sengiphumile esikoleni ngithe ngiyafisa ukungena e-studio ngesikhathi ngiphume esikoleni ngahlala unyaka kodwa ngase ngiba nenhlanhla ukuyongena e-university kwakhona ithisha lami yathi no akuqala ufocus esikoleni uqede bese ke uyongena endabeni zomculo ngithe sengizoqeda esikoleni
ngakhumbula isikhambi ngangafisa ukuba umculi mase ngihamba ngestudio ngaw record but lela ama results angakaphumi yabo ngithi ngene ubuyela mukho sengikhulumela yes ayikhona bazoyilandela leyo mlando yes so ngawokhipha ama results angakaphumi basebethi ke sisenayo futhi lo kubeshe university bathi ayino sisenayo lo futhi ngisasele angiphasanga okay phela bakusho njalo esikoleni kuthiwa Tony Peace ungasho ukuthi ufailile kuthiwa sisenayo futhi lo yabo bakusho kanjani nami ngiveza lonto lokuthi mina ngathi mangikade ngibhala iphepha lokugcina ngase ngikhumbula ukuthi kambe ngake ngafisa ukuba yabo so kanti ama results akaphuma so yilo lento yangenza ukuthi ngigcine ngifunde ngibe sengicula ke manje ngoba ngithe ngithi sengitshethi ngiqedile ngagijima ngaye studio kanti ngakaqeda ama results akaphuma alright so kushuthi yabona mangithi uma hostel uyalalela kwathiwa ngiqale ngiqede isikole eqala before ngifocus emculweni so ngithe mase ngitshethi ngiqedile kwase ngase nginentele emculweni okay ngaphinde ngenze njani mina ke izinto nezinto mhlawumbe nje kuyigoqa lento lena ekuthenini mhlawumbe umqondo usabalalise kakhulu ukuthi ngiphushwe isimo sasekhaya yabo number 1 yes isimo sasekhaya nje sona esingiphushayo angeke ngize ngithi siyahlupheka ngoba sikaze silale singadlile angeke nje ngize ngihlazi ikhaya asikaze silale singadlile kuze kube manje ngabe ngiqamba amanga kusuka ngiba ngimncane kuze kufika manje asikaze silale singadlile so kushuthi asihlupheke but kuyileso simo ke lese sithi ngaso sonke isikhathi mangenza into angikhumbule ukuthi ngisukaphi yes so yeah ngokuyigoqa nje ngithi kuyo yonke lento lokuthi uma ungibuka uthi uma hostela ngathi wenza 1 2 3 so yonke ngiyaye ngigoqe bese ngikhumbula isimo sasekhaya usikambe isimo sasekhaya sikanjani isimo sasekhaya sidingani futhi isimo sasekhaya sidinga imfundo isimo sasekhaya sidinga imali ngathi mangifunda kwanzima ukufunda imali ngakho sokwaphoqa kumele ngenze njani ngihambe ngiyosebenza ngathi mase sengifunda sengisebenza ngathi mangifunda kwakhona lento ethi kambe ngangifisa ukuba umculi ngathi ngase ngenze njani ngase ngihamba ngawuqoqa futhi ngase ngikwenza kwabakuthathu kunento ke bengihlezi ngisho mhlawumbe mangabe khona umuntu ozobuka le podcast noma ehlangana nayo ku Facebook noma ehlangana naye kuphi esakhula sikhona izingane engangayifundisa kuma practical nakuma EAs khona izokhumbula ngithi into engihlezi ngithandazela ukuthi uNkulunkulu angiphe umsebenzi onginika plaza minus 10,000 mase ngina 27 ngimthandaza nganguthandaza ngithi nje kodwa mase ngina 27 ngifisa uNkulunkulu angiphe umsebenzi plaza minus 10,000 uNkulunkulu anginikanga lo msebenzi lo phepha uvele wanginika umculo lo mculo esikwazi so ngangithi uNkulunkulu uyaphendula inkinga akaphendula ngendlela osukufuna ngayo yes umculo lo yes noma ungasiniki njalo lo mali makuthiwa sinenhlanhla ngabe usinika njalo lo mali leyo kodwa le mali leyana engangisho leyana uNkulunkulu ngiphile noma ngayitholi njalo so futhi umsebenzi lo engathi futhi ngangihlezi nguthandazela ngisho uNkulunkulu wangipha impilo yakho mawuyibheka kabiya kwethu ucabanga ukuthi khona nofundayo kuyona noma mawenza uye kuwenzeni ufuna ukuthi bekhona abafundayo empilweni yakho ngempilo yakho ngingathi uright ubukela kumina but engicabanga ukuthi akekho right ufuna ukuba yimina obukela kumina uright ofuna ukuba yimina ngoba angithi buka la mhlambe njengamanje sila kusasa ngemsebenzini mhlambe nangakaza khona ukwazi ukuyenza lonto leyo bengifunda ngisebenza ngicula mhlambe bengaza kwazi ukuyenza lonto leyo bengikolozela usupervisor emsebenzini ngenxa ukuthi bengifuna bengikade like mhlambe nje for umzekelo ngangiphuma emsebenzini ekseni ngihambe ngiyobhala ngingalali ngisebenza emall kuyamiwa usuku lonke noma kuyamiwa ubusuku bonke it depend ukuthi kuvalwa ngasikhathi sini so lawo ma challenges lawo ngiphuma emsebenzini ngingakazi ngilale ngihambe ngiye esikoleni ngiyo-attend okanye ngiyobhala esikoleni ngiphinde ngibuye ngemsebenzini kwakumele ukuthi ngigoloze ngibatshele nawo ngithi mina ngisho ngangixoshisa namhlanje anginendaba kodwa ngeke ngingalali ngoba ngikazi ngize ngilala usuku lonke yabo so sengisho ukuthi ngikuvezela ama challenge engibhekane nawo ukuthi mawuthi ufuna ukuba yimina mhlambe ngeke uzuyimele zonke lezo zinto lezi ama challenge engibhekane nawo ukukhala ngikhalile isikhathi eside ngiphatheka kabi yabona zonke izinto but le is deeply emotional so yeah no because yazi ngewayi ngisho kanjena mfowethu ngiyakholelwa ekutheni ma wenza into
kungekho buke kufana nokuthi uma kuthiwa ekhaya awusabi umuntu kuye kubuza kuthiwa ubani namsabayo ke siyokhuluma usuxakile ubani namsabayo ke siyokhuluma naye ngoba hayi ungathi usexakile so ke kufana noma uphila ke ngiyakholwa ekutheni uma uphila impilo yakho ukhona nofundayo kuyona ukhona ni umuntu othi yazi leleya jongo lithi belifunda belisebenza liyacula uyabo yini engalithatha kuleli jongo ngithema ngibala ngakubalela unjabulo langa ngakubalela uMaganga ngase ngikubalela uMahostel unjabulo noma ngingamazi asingazi ngize ngidibana noNjabulo singicina la emafonini but ke uMaganga uyazi nanje ubhuti mina ubhuti and ngihlezi ngisho ngithi ngiyafisa ukuba nami ke amakhuluma ngomuntu engifisa ukuba uyena umthithabelwana weMaganga omkhaya na kuthiwa yini role model na uyi role model yentwana yami uyi role model yentwana yami Maganga thisha ngiyafisa ukuba inkabi yami ngiyafisa nje ukufana nayo nje angisho ukuthi izinto zonke emehlelayo nami ngifisa ukuthi ngizimehle awufuna okuhle Kapha ngimazi angithi usivezela okuhle so sengijolo phela vele kuthiwa izulu sithi dlana inyama ukhohlwe inzipho zomuntu oqobinyama mangabe khona ukuba kwenzayo asingene thina lapho thina sibukela okuhle kuyena nje yanje futhi okunye ngeke ngimbuza angambuza ngithi awungitshele wenza kanjani uma wenza lezi zinto zakho walisesikoleni ngisacela phela ungcomo ubuchopho bami yini ungangincoma bafowethu yini ungangincoma ubuchopho bami ngishayela izandla kuqala before ngisho lenkulumo shayela izandla kuqala bakholoze okay ukudala washaya izandla uyangishaya ingoba phela uthi ashaya izandla ingabuthi uthi athi noma manje uzathi ukuncoma indoda nje thulani kodwa umfowethu masiqedela bese sibe ngishilo okay ngithe mina mangihlala ngibuka ngabuka ngathi uma usitela mangimbheka ngibona abantu ngeke ngathi angikhathanisi bese ngitshela ukuthi yes ngiya understand but ngathi mangihleli ngianalyze impilo zabantu mangiyibuka ukuthi okay ubani ngambiza kwi-podcast kungani ubani singambiza kwi-podcast nabafowethu nabo banabo ama choices but mina yami choice ukuthi okay fine ngabeka umfokalanga ngathi umfokalanga indlela enza ngayo ngabeka uThishela Maganga wena mawusuthi role model yakho do you understand ukuthi ilink ucabanga kwami usengayishaya ke manje angithi ngianalyze mina ukuthi impilo yale ndoda naye le ndoda nelele ndoda noma zingafani kodwa ulayini okuhanjwa kuona yilo othandwa yimi okay no siyakuzwa kulungile kukhawula kwethu asenze kanje nakho ngicela ungipha inani lemali ungathekisa ukuthi mfoka Khumalo imali engiyisebenzisile kulomsebenzi weingoma ezu4 mangicabanga mntaka Mashobane yize kuyikwenze wenzeke ningaba kwethu ngiyonithengela ngiyonilethela imillion lenu ngelinye ilanga kodwa ke mangwabala lama coast ngene studio ngihlanganisa abashayi begubhu iginci ngihlanganisa ama feature angifuni ungitshele mhlawumbe ukuthi feature imali nani kodwa nje mawucabanga imali oyiwastile kulazi ingoma nje ezu4 kuphela 4 tracks awusamanzi qa ningana amanzi bafowethu ningana amanzi lethani bafowethu amanzi ngani shuthi ngani emotion imali yabazali uyimotion imali yabazali ezifuna wenze uma wenza ngipinjwe isikhwehlela ngabe sekuthi qhwiqhwila ngikhuluma kahle ngeclean bafowethu ngibuza umbuzo omkhulu lo mfowethu number 1 lo msebenzi soqala ukusebenza March yes it was 16 March yes soqala ukwenza ukusebenza ngo16 March yes ukusebenza kwethu ngengize isingwabala ama cost phela per cost but ukusebenza kwethu i cost yase studio lesaqala ngengoma la feature usho umjolisi shuthi ama indleko zonke zase studio sema sibuya kuyona
seza ku music video wayo Yes. same time Yes. wona uMarch no April, between March and April. So kushuthi ama cost o music video nawo ushutha ubafu. Yes. Ku music video kunemali ka cameraman. Uyayazi ke ukuthi imali ngoba vele sishutha la ekhaya. Yeah. Ku music video kune venue. Ebukhwayo. Yes. Kune venue ama cost wonke venue akama hostel. Yes. Ku music video kune dress code. I dress code oyibonile lapha ya ngiyigqokile nabanye babeyigqokile ngeke ngiba mention thoba noba nabanye ngabalekelela ngoba sasenzela ukuthi for ukubalansisa yonke into yabo ngeke ngize ukuthi kwakuba noba ningamlekelela but khona abanye ababo engabalekelela. Yes. So ngikuvezela ngama cost masikhuluma music video sikhuluma ngama transport cost, food cost, nje wonke ama cost lapha ama cost kama hostel. Yes. Sabuya lapho seza kule sakhuluma ngengoma eyodwa Yes. ino music video shuthi uyabona ama cost akhona ukuthi Manga yes. but ngibalekela because makuzo estimate imali angazi nami ngaspend amalini but umuntu mayelalele uzobona ukuthi le ndoda le icostile. Ngaphinde ngazokwenza ingoma. Okay, ingoma iyodwa ke eGMD uzoyibalela umuntu. Ingoma iyodwa eGMD mayisuka iphelele inazo zonke izinto u1250. A1. Yes, ingoma i1 then ke bese inkosini Ungafaka abantu badlala ikostini, iginci. iyona sokuyifakile then inkosini kuphela seceleni. Okay. Inkosini kuphela seceleni I think u200 njengamanje. Yes. Inkosini siyaba u200. So ushuthi masuhlala no250 plus nalo 200 osesayidini. Ushuthi ingoma iyodwa. Ngase ngiphinde ke ngabuya ngase ngisuka lapho ngahamba ngaya e-studio e-Heavyweight. Yes. Heavyweight ingoma yakho iyodwa u2000. I1. ingena siginci ingena lutho u2000. So bese kunomfowethu thena akafuna ukumention ama prize abafethu abadlali. Yes, yes cha no right yes. Mina ngizothi kwaba se Heavyweight akekho less than 500. Zosho kanjalo umuntu eyedwa kusho ukuthi umuntu wesiginci akekho less than 500, umuntu we basket akekho less than 500, umuntu we keyboard akekho less than 500. Kusho ukuthi kule ngoma yami odwa 2000 waselapha because upostiwe vele lo lapha uyaziwe plus ke nale mali engekho less than 500 umuntu nga1 transport. Yes, Features. Qeda ke lapho bese kuba ama feature ami lapha ya umzala wami uhlala eGoli unalithi Hey. umzala wami uhlala eGoli kumele ukuthi masizosebenza kumele ngimgibeze siweGoli ngasikhathi siye ku GMD kwamele ukuthi ngimgibeze sizosebenza eGMD because umzala wami uyena kobheka la emsebenzini wami noma kukhona ingoma ngayibhekanga lezi eziwu3 because wayesebuye kakhulu la so sesingasenawo amandla ukuthi simbuyise. So kusho ukuthi umzala wafika wabuye eGMD waphindwa sibuya sesise Pantown. So kusho ukuthi umzala esuke eGoli ezangala kwamele ukuthi ngimgibeze amakhosi kama hostel la. Kube khona osisi engisebenza nabo laba uYolokazi nokaMaphanga bahlala eCape Town. So kumele ukuthi uma hostela enze njani? Agibeze transport. Cathi ibhanoyi ke futhi lapho ke. Ibhanoyi mfethu. Ibhanoyi kumele beze ngala. Noma ke sase si-adjust lapho nalapho because omunye wabo ngangamfunile ngingedwa ngeke ngize ngisho spend amalini kodwa senza lento le kuthiwa ukulokhuza yini ucooperate ngesingisi okunye kwakho. Bambisana. Bese ke i-feature yakhe angazi kodwa ngicathi angayidaluli. I-feature yomuntu eyedwa kulamantombazane ayikho less than 4000. Yeah, okay. Angifuni ukusho ukuthi imalini kodwa ayikho less than 4000. Shothi wena you can say it's 4000 and above or 4000 bani but ayikho less than 4000. Shothi beba u2 uzomela ukucheck ukuthi senza kanje or even dona khona futhi kwaba nalawo ama communications lawo ngoba kuyasetshenzwa yabo into ezikanjalo. So kusho ukuthi uma hostel ubuya kulawo makhosi lawo sakhuluma ngengoma ezu2 lezi ngikubalela lama cost bese sibuya ke kulezi ke esezu2 again esasizenza eGMD kulabo 1250 laba bawu2 njengamanje. So uma siwahlanganisa lawo makhosi engawodwa futhi uma hostela wenza njani futhi uhambe shooter iziqeshana zama video ama cost futhi lawo Mekade mayesashutha e-studio seshutha e-studio eshutha nanawo lawa nezintuthe esiwashutha ko King Solo bani eya King Solo 1500 isama promo video 1500 so wonke ama custom lawo. Yes. So all together ke masinga estimator roughly 30,000 above futhi namhlanje somncane. Ngoba ngathi mangicalculate le amantombazane lawa se Cape Town ngathi mangichecka
ithi plus or minus 13,000 mangiyichecka iyodwa bese uzohlanganisile. I know as I say roughly above 30,000. Yeah, plus or minus 30,000. 30,000 plus or minus 30,000. Do you ngizama ukuvezela umbukeli ngasekhaya awubali lapha isikhathi sakho. Awubali icreativity yakho usazoqhamuka nengoma because ngakho futhi umdala mawuthi ngikubhalela ingoma you must pay me, right? So ubuciko bakho buza kamumva qala into imali phambili into demva noma ubuciko omumva imali phambili. So ngifuna ukuveza mfethu ukubaleka bokuthi uma kulento esiyenzayo ye-entertainment kumele ngempela uhlukane nemali ukuze ukwazi ukwenza into iphumelele ibonakala. Uyabona i-team engisebenza nawo mina. Sure. Bayazi ukuthi ngikhala mase kubheda ngempela. Kodwa nabo bengeza la bekutshele bethi hayi le ndoda leya ithi namhlanje ngiyokwenza ukuthi ayisho ukuthi ngicela imali ukuyokwenza ukuthi ithi namhlanje ngiyokwenza ukuthi mase kushoda ke ngiyakhala ngifuna ukuzama ukuthi la makhosti engiwabalayo 90% wawo athola. Okay. Achazela mina ke. Yini lengaka ukholwa kangaka kwinality? Mina bengayazi kodwa cha sengiyayazi ngiyibonile manje angeke phela ngikhulumele into kodwa even na kwi episode yokuqala ngakuzwa ukholelwa kakhulu 2023 even 2026 nsabamisene umsuse egoli umlethela yini le wenza ukholelwa kangaka kwinality? Okay, uma ngithi umzala ngisho ukuthi umzala nje unality uthi angisazi umkhulu ngathi uthi umkhulu wami omdala omkhulu bethu balamana. So omkhulu wethu balamana yena bese zalwa ke uanti. Okay. Yes umntaka aunti nje kahle umzala umntaka aunti. Yeah. So umzala before ebe unality noma before ebe umawastela shuthi le nto lana sasicabangisa ukuthi siyocula before. So kushuthi into before hayi ukuthi sihlangane ngoba sesihlangana sekubani secula vele ukuthi mina ngiyolide umuntu oyongibhekhela unality lokho kwa lapha ya kwi rough sketch lapha yana zingakaqali izinto zethu nje kungaqali kuvela umawustela nobani. So kushuthi umbona nje sisondelene kangaka ayifiki manje isuka lapha ekhaya. Yes ikanjalo emsebenzini wami oqala wayengekho la engangikhona ngithi akukapheli ngawe wayengekho wayesesegona sosikhathi amandla okumgibeza ayengekho. So sadibana ke sesithi wangenza umuntu ebantwini saqala lapho ukusebenza ke abanthili yes abanthili now. Ay umzwele ntutheni kuloko khohlwa uzwile nalithi theni? Ngitshela nje ukuthi kumzala khohlwa angikholelwa kena manje kade. Cha ngiyabona why phela nami phela mina ngibuza uletsizwa emkhonzile nje unalithi ngoba ngiphela wena unama poster kumumlandele epage la ukuthi mina ngiyakwazi ukubheka mina. Ukube ngumuntu onomona ngabe ngijayi suka wena mina ngiyibhekela mina ngiyakwazi ukubheka. Enye into mina ngatshelwa estudio mina kwathiwa ungakhumbula ngithi mina umawustela uyalalela. Mina estudio ngomsebenzi wami wesibili ngatshelwa kwathiwa awuyeke ukuyibhekela. Kugcina sekufana yonke into. Ngabuyisa umzala. Okay, usekulelo phuzu. Izingoma eziningi ezihlukanisa unyaka nezingoma eziningi ezithandwayo ngaqinisekisa noma nginaso statistics esiphambi kwami 90% wengoma ezidla abantu aziculwa ngabantu abangaphansi ka2. Yes. Zikhona umuntu ehambela yedwa enza back enza yonke into eyedwa but 90% wengoma futhi mhlawumbe 99% kusuka ingoma 90% kwakhona ofeza bayiculela yonke. Yes as I'm saying ukuthi kodwa sikhoma ngesong impela uma kuthiwa ihlukanisa unyaka most of the time wokulalela ingoma ehlukanisa unyaka isuke umuntu engahambi yedwa usuke ehamba nomunye most of the time. Kushuthi lapho siveza ukuthi ifeature balekile kanti kanjani. Ngifuna ukuza kuleli phuzu lokuthi mawostela kungani esebenzise amaciko azimele ahlukene kodwa waphoqa ukuthi ahlale ndawonye akhuluma into eyodwa akhupha ingoma eyi1 uthe yolokazi wabaluka amaphanga
uma hostel oyimele bese kuba inality 4 people kwaphuma ibhomu kwaphuma ibhomu uyabona mina mangibhala ingoma okay vela ngilisebenzisa ipeni mangibhala ngoma okanye makufika ingoma lo ngoma leyo ngiyayibuka ukuthi wobani abangaba right kule ngoma futhi ke kulokho nje ngiqopha umlando ngahlanganisa ikhombo ya TikTok abantu bebekade bayifuna awungiyakuwo bebekade beyifisa le khombo bayijabule even nakuma comments uyabona kuthiwa wow finally ma hostel awayihlanganisa le khombo le besikade sifisa ukuthi isizwe le khombo le ngingokuqala oyihlanganisile le khombo le so shuthi ngilangala ngicheckile ukuthi wobani wobani le ngoma lena abangayenza ukuthi ibe ilento engiyifunayo so kushuthi creativity yami lapho was too high ekuthenini ngikwazi ukunominate okanye mhlambe ukinvite lamantombazane lawa bese kuba ke umzala kule ngoma sesiyaphetha ngani yakwethu ngimqala ma hostel mina wayengaswenki kangaka waconsa mfana imali seningi mfana yotho Anse ukubiningi ukubi okanye mhlambe awudle leli shirt cha angithi uyabona lino round akusiyo nje i-shirt nje ubona linamakhunguluza alinganayo akuyona nje ihembe uyabona mntana akuyona nje ihembe uyalibona ukuthi hayi most mhlawumbe ukube sithanda ukuswenka ngabe siyaswenka ngoba phela imali ikhona bese kudepend ukuthi uyisebenzisa kanjani ngiyakuzwa angithi nje mina ngishilo ukuthi mina ngicabangela isimo sasekhaya mina ngize ngithethiswe i-team lengisebenza nayo ngithethisa ya ukuthi umancane awukuphinde nawo focus kwena ekutheni izinto zanje uzodlula kanje mina mangicabanga imali ngicabanga ekhaya hayi isimo sasekhaya bayazi abantu babone ko Facebook ekhaya kwakunendle eyodwa njengamanje sezu3 kuzamekile also mina ngicabanga isimo sasekhaya mina banginemali nampela ngiyayidla namantombazane kodwa into engiyithanda ukuthi ayikho intombazane engama la ithi yakadla imali ama hostel uthi wayiphikisa manje wafuka wena uyayidla uthi wasachansa babuye ngesabuyele muzi hayi asikho lo futhi okwazi ufuna ukuthi awoma ngithi ngiyayidla namantombazane sengisholo phela lezi zinto lezi nje ungafika or like woza ufa umuntu umfayile imali ukuza phela nami ngumfana uyabona kodwa bese kuba lezi imali lezi o girlfriend good allowance ngafa ayikho intombazane yazi girlfriend allowance yami ngafa awufuna uqonye kahle wasonyundela manje mawuste hayi ngamani ngangiqonye girlfriend allowance never ile nto ebengifuna ukisho ukuthi yes yedlela ngale uthi hayi mfethu imali wena ufuna mahala wena hayi phela ikhokhela haw ikhokhelwa ngamkomi kweintombi akakhokhi ngisho nangangqona kodwa batshethe bayathanda mfethu noma ufa okuncane hayi imali idliwa ngendlela mina isakhulazi lezinto zemali lezi awafuna amanzi cha inkinga bahluleka ukucela imali yabo mina ngingathi ngiqambela amanga kube khona into ofuna ukusizwa ngayo shoniwe ekhaya ngashoniwe yabo khona into ofuna ukusizwa ngayo serious nami ngumuntu na ngiya understand cha ngifuna ukwenza ikhanda ngifuna ukwenza inzipho ngicela iPhone ngicela umthengele iPhone phela inkinga le topic le iyasiqhatha ngoba ugcina usuluza abalandini ba right abakwenzayo awusen ngicela ukubuza angizange ngiqa uwaze ngifakile topic bafowethu ngicela mfaka ungabi deep kuyona Merithi Halamuzi Merithi Halamuzi mina ngithi umuntu ngiyamsiza ngingamsiza ayisiyeke cha asiyeke ufuna lethe umsizwa manje hey ngithubani umaqondana yimo maqonda ngithubani khuluma wethu umaqondana yimo maqonda ngithubani umaqondana yimo maqondana yimo maqonda ngithubani umaqondana yimo maqonda ngithubani umaqondana yimo maqonda ngithubani umaqondana yimo maqondana umaqondana yimo maqonda ngithubani umaqondana ngithubani umaqondana ngithubani
umaqondana him umaqondana umaqondana him umaqondana ngithi ubani umaqondana him umaqondana ubani umaqondana him umaqondana ngithi ubani umaqondana him umaqondana umaqondana him siyangena ku 2027 umaqondana him umaqondana ngithi ubani umaqondana him umaqondana ngithi ubani umaqondana him umaqondana umaqondana ke him umaqonda bafowethu siyabonga kulezi ayingane leziyana ulolokazi kamaphanga zina yala enye into mfowethu yala lezi ayingane leziyana awuthi uma uyifeaturishile phele kanjalo ziyakusupporta into ebhada ngisho ukuthi abanye abenzi sibabonile nimjulisi uyenzile ivideo ngale ngoma lesiyenzile so kodwa lezi ayingane mfowethu I can say 100%. We love you yolo kamaphanga vele umzala ngeke ngilokho ngincoma umzala uyazi uhlezela eduze yonke into siyenza sinaye vele showcase uhleze unumber 1 but lezi ngane ziyafika kuthina zintsha indlela ezisamukele ngayo sometimes umuntu uma engakwazi ngombukela kude mhlawumbe uthi omunye umuntu hayi kanje okanye uma engakwazi mhlawumbe kube lobo budlelwano baloso sikhashana kuphele anytime mawubafonela uyabathola mawubabhalele uyabathola kungathi kade sazana ukusebenza nalezi zingane kumnandi. Okay hostel iphupho lakho lithini top 10 Ukhozi FM khamba kanjani ikhona ngiyasa sinalo uqaleni libuyile futhi ithemba uthini mfana sithandaze ngabona njengamanje ingoma yethu angazi manje ngesikhathi ngigcina isiyoshaba million la njengama sikade sigcina ingoma yami ino one day iphumile but ngigcina ukuyichecka ebe number 8 kuma trendings kuma trendings umhlaba wonke kuma music chart ibe number 8 so shuthi phela nami ngiyadizeva ukungena ku top 10 phela nami ngiyadizeva ukungena ku top 10 phela nami ngiyadizeva ukungena top 10 phela nami ngiyadizeva ukungena top 10 futhi nami ngiyadizeva ukudlala emsakazweni phela nami ngiyadizeva ukudlala emsaka ngithi bafowethu ngidlaleni bafowethu make sadlala emsakazweni nginesiqiniseko sokuthi indlela lengoma nekusasa sangalo iyadizeva ukuthi ngiyabona sekuthoma uma hostela laphana 910 uyobuye buse inkalweni mfana kapyami ayi kapyangu thathanje ukungena nje kuma nominees nje ngisho singaba unumber okuba kuma nominees lesihlalo sinawugcoba uma Fingzolo wayihlezi la awushaya izandla bafana for ikwenze siyabona before bafana wayihlezi la ima Fingzoristo kunezinto ezizaziyo siyayibuka esinathi singabaculi but siyayibuka ikwenze kunezinto ezizaziyo abonye khona izinto engangizizwa ekhulunywa umenzi la bathi mina lo muntu lana wasekukhuluma impilo ethe ayifane neyamanje ekhuluma zonke izinto ezenzeke empilweni yakhe kunalento enye isicindezelayo lento esicindezelayo ile masuke like sakhulazi njoba nje ngishaye le ngoma le mawucheck ibank balance yami mawuzobuka itrending yami okanye itrending yale ngoma manje mhlawumbe mawuzobuka uma hostel umbukele kude wena uzombuka izinto zonke zi right mawusondela eduze ubuka ibank balance angisho ukuthi imali anginayo bengazi abantu bengihleke but ngifuna ukuveza lento ethi ilento abantu abayibonayo akusiyona ngalendlela abasuke bebona ngayo so leyanto ngangitshe ethi mina yenzeka kumina kuphela mhlawumbe ngoba ngumawusi noma ngoba ngiqhamukela kandlwana kanti mase ngilalela nomunye umuntu and umenzi kuhle kakhulu ngoba besimbukela ngalesa sikhathi lesiyana nami ngomunye abantu abebeyitshela ukuthi isimo sihamba kahle yena uthi ngalosikhathi isimo sasingahambi kahle bethi mina hayibo kanti lo muntu uphila impilo nami lempilo engiyiphilayo kanti nawe seke wayiphinga uyabona so kuhle sometimes ukubuka izinto ezikanje ukuthi kuyibuka izinto ezikanjena ngoba uyafunda ukuthi le nkinga engibhekene nayo ngefana lento ka online ingilimazela kakhulu nje ingoma zami ngizathi ukudelay kancane so enye into ebibuye ngiduduze ngithi kungcono kodwa ngoba ngingedwa nabanye abaculi sebeyobakhala ngayo
so kanjalo ithangede yakwethu ezinye zezinto ethi ziyakududuza manje kodwa mawukuthi unkomedla yodwa ubukulutha awulaleli umuntu uyongena odakeni ungena uzosithela ungazophuma kanjani yabo okanye mhlawumbe uhlezi une depression okanye une depression ne stress ukhona umehluko phakathi depression ne stress kanti yakwenza kwenzeka manje mfana sesihamba ufake yakwenza kwenzeka manje ngize Afrika landelani ama hostel kuzo zonke ikhani ngoma bafowethu khani ngoma wena mfana kithi khani ngoma kukhawula kwethu ukuthi bazohlala singunyaka kade wasangihlala abantu abahlala unyaka khona ingoma ethi ngicela ukusukuma nale insizwa yebe nesandla empilweni yami yeyiwe bafowethu ngiyabonga umuntu ubongwe saphila ngicela ukusukuma nale insizwa yebe nesandla empilweni yami konke ningenzele khona umuntu wenze umuntu ubongwe saphila nami ngiyose ngene ngithi wemfoka mntunga ngiyabonga konke ongenzele khona Hey umuntu ubongwe saphila abona kanjalo ukuthi nje ayikahlangani kodwa ngithi inkanyiso lapho ngiyabonga konke wangenzela khona lo ngoma leyo ngiyilindele ngisoloke nje ngithi kancane because impilo ayikafiki la engiyifuna khona but ingoma yami uphumela noma ngayithatha ozoyithatha izwe la ngiyophinde ngicule nami futhi ngoba ngiyazi lo ngoma le yami ngoba sengisho ukuthi reference baba hambe uyobuka kwenzeke le ngoma ngisho leyana from reference yeah afuthi ngisema Afrika bekukuhle sindawonye siyabonga kakhulu ukwanda kwakuthiwa ukwanda kanjani kwaliwa umthakathi sibonga kakhulu ngane yakwethu khawule sizwe siyakubongela siyakufisela okuhle kodwa sizodibana ke ngekudala ngoba ngiyafisa uphinde sidibane sesiditshelisa ukuthi ingoma yethu top 10 sesiphushela ukuthi ngempela kwi top 10 ingenile but okamanje ke siphushe sibuka ukuthi lo msebenzi wakho abantu bawunanela kanjani phesha kwelwandle kuzonke indawo sibonga kakhulu Master bafethu nithobe njalo kule msebenzi eniwenza umhle nophathiswa uNkulunkulu ngoba ubuntu ibona obuyosusa phambili ngane yakwethu kunjalo bafethu nje siyabonga kakhulu siyohlezi sithobe kanjalo mina ngicabanga ukuthi umuntu okhala ngokuthi ngimjikele mhlawumbe umuntu owaye yabona khona ingoma ethi dinaso qina sinqabu sizo labantu umuntu mayisiza uhambe kulo manje ethini imbona nje kunjenje wenziwa yimi thina sogcina sinqa umuntu mina othi ngimjikele empilweni engiphila njengamanje umuntu wayifike ngalona kodwa ulikhoso mfana uphinde ngizwe thina sogcina sinqabu sizo labantu umuntu mayekusiza uhambe kulo manje ethini imbona nje kunjenje wenziwa yimi thina sogcina sinqabu sizo nawe so ngifuna ukuthi kule nkulumo le njengoba ngithi ukuthobeka mina ngihlezi ngithobekile igama lami nguthobelani singothobelani so ngihlezi ngithobekile ngiyahlonipha ngiphila nje impilo enormally originally ngithanda ukuphila ngedwa ngesikakhulukazi yeba phela abantu ngiya-engage nabo kodwa nje ngisanda like ukuzenzela nje angifuni yabo so kunabantu mina engaphusha nabo abanye babo ngathi nginyama nambana asikaze sizixabana yabo abanye ilonto leyo ukuthi umuntu ngoba nakho uma esekusizile angeke usahambe uyosizwa omunye umuntu sekuzomela uhlezi once wakubona ususizwa lapha yabo sebe yanginyanya laba bayanginyanya kodwa ngazi ngaxabana nabo buka laba bangcolisa igama lami hey bayangikhuluma kodwa ngaze ngaxabana kunjalo nje khona abantu khuluma ngengoma kahle kahle kunjalo but yona ingeyabantu nami yangithinta ngoba bakhona abantu abathi sesishintshile abathi sesiyayitshela kanjalo asikazi inkinga ukuthi bathi mabesisiza base beyitshela ukuthi sekuyomele okay hlezi seduzana siyabonga nina besilo ihostel la kwethu ngiyabonga ngane yakwethu sokuxhumana senze okuhle kodwa esikwenze osenzele khona nje seyiningizimu Afrika ngalomculo osekhole wona siyabonga kakhulu mfowethu abantu abalandela online ningizimu Afrika ake ngiyivale ngoba mina noma hostel singaxoxa kusekuseni eyakwethu lengane kumanje kusebusuku ziyaxoxa ngathi kusemini wena bye bye ningizimu Afrika sodimana eqephela landelayo siyabonga bafowethu danke nali thuluzi